umukuphila mane bakho aliyesami uliqalabe bamazi ngoshe wezulu umukuphila Ngiyacela bazalwane sifuna amaBhayibheli wethu in the book of Revelation chapter 20 verse number 6 verse number 6 sizofunda no verse 11 Revelation. Sonke isono masiphele inhliziyo ibethwe iza angithethele
nesabelo ekuvukeni kokuqala. Kulabo ukufa kwesibili akunamandla, kepha bayakuba ngabapristi bakaNkulunkulu nabakaKristu, babuse kanye naye iminyaka eyizinkulungwane. Alibonge igama likaJesu. Inkosi ayibusise ukufunda kwezwi layo. Amen. Haleluya. iBhayibheli lasifunda khona bazalwane lithi babusisiwe labo abanesabelo ovukweni lokuqala. Alibonge igama likaJesu. Okusho ukuthi kunani bazalwane kunovuko lokuqala. Haleluya. Bese lithi iBhayibheli bazalwane kulabo abanesabelo ekuvukeni kokuqala uma kubuya uJesu, ukufa kwesibili akusenasabelo phezu kwabo. Alibonge igama likaJesu. Okusho ukuthi obani bazalwane ukufa kwesibili okungenasabelo phezu kwabo abamamukela uJesu njengenkosi nomsindisi wokuphinda kwabo. So labo bantu labo ibona bazoba nesabelo ekuvukeni kokuqala. Haleluya. Nikhona bazalwane. So ke lithi iBhayibheli ke yilabo bantu lolo hlobo lwabantu olubusisekile. Haleluya. Nikhona bazalwane. And la kusachazwa bazalwane ukuthi yiluphi lolo hlobo, kodwa kuthiwe nje uhlobo lwabantu abanesabelo ekuvukeni kokuqala. Meaning bazalwane icilongo uma likhala liri iBhayibheli bazalwane ngesikhathi uJesu ebesikhulumile ngeviki lipheli ukuthi uzakwehleza emkhathini. So abantu abazoba nesabelo labo yilabo abazothi makukhala icilongo bevuke beyomhlangabeza uJesu. Alibonge igama likaJesu. Bese lithi iBhayibheli bazalwane siyobe singafile sonke ngaleso sikhathi. Haleluya. Asinawufa sonke. Nikhona bazalwane. Awuthi ngiyiphinde bazalwane, asinawufa sonke. Nikhona bazalwane. Kukhona okuzokhala icilongo baphile emhlabeni. Nikhona bazalwane. Liri iBhayibheli bazalwane angibalule nazo izinto ezintathu ngokukhala kwecilongo. Ukuthi iBhayibheli bazalwane lithi ngokwezwi kaNkulunkulu uma kukhala icilongo bazalwane. Liri iBhayibheli abasemhlabeni abakholwa nguye uJesu abamamukele njengenkosi nomsindisi wokuphila kwabo, labo bantu bazalwane bayoguquka. Alibonge igama likaJesu. Bayoguqulwa isimo sabo. Bangasambathi inkazimulo yasemhlabeni but bambathi inkazimulo yalona esiyakuyena. Ikhona bazalwane. Because sinenkazimulo esinikezwe yona njengoba siphila la emhlabeni. But uma uJesu sesiyakuyena asina ugqoka lenkazimulo esigqoke kule nyama. Ikhona bazalwane. Because namanje enyameni yethu bazalwane simbethe inkazimulo esinikezwe ekhaya esulwini. Iyo le nisenza sibe namandla sibe nesibindi kwesinye isikhathi kokunqoba zonke izinto esibhekana nazo. Haleluya. Iyona esenza sibe sustained, sikwazi ukuhamba endleleni ukuze sikwazi ukuhlangana nayo. Alibonge igama likaJesu. So then lithi iBhayibheli bazalwane labo bantu labo makubuya uJesu emkhathini, uma bekade bekholwa uJesu abafile bazovuka. Nikhona bazalwane. Abafile bazovuka, abafe benaye. Alibonge igama likaJesu. Ebese jobhalayo athi bazalwane kwigugu kufa kwabangcwele. Nikhona bazalwane. Because labo bantu abafi bayalala. Nikhona bazalwane. Because umuntu okholwayo bazalwane akafi kodwa uyalala alindele ukukhala kwecilongo. Angeke akwazi ukulisa umuntu icilongo efile. Nikhona bazalwane. Sanibona ne-Evangelical Church. Angeke ukwazi ukuliswa icilongo mana kuzofa. Kodwa abantu abazoza icilongo ngabazolala. Awukwazi ukulala ungamamukela. Abazolala abamamukele abazolindela ukuvuka njengoba naye wathulela ukuphila waseya emhlabathini waseyavuka. Ikhona bazalwane. Ebese umpostoli Paul mayefakaza athi thina esavuswa kanye noKristu masifule kwaphezulu lapho khona kukhona uKristu. So ke lithi iBhayibheli bazalwane abantu abazolizwa icilongo ngabalale benaye uKristu. Ikhona bazalwane. So labo bantu labo bazovuka emathuneni bahambe beyohlangabeza uJesu emkhathini. Lithi iBhayibheli bazalwane bese kuzoba kanje bazalwane kukhona abazofa abazohlala emathuneni, labo abantu abafe bengenaye uKristu ngaphakathi. Labo bantu ngeke baze bavuke emakhala icilongo. Bazalwane angeke kwenzeke bavuke kodwa bazolinda emathuneni kuze kuphele iminyaka ezinkulungwane abangcwele besemkhathini behamba noKristu. Ikhona bazalwane. So then laba abafe bengenayo uJesu bazoqhubeka belale emathuneni
kuze kuphele u-1000 years inkulungwane yeminyaka silapha emkhathini kulaba abazobe bekhona bese kuthi laba abazobe besele emhlabeni bengakafi kodwa bengakhona lithi iBhayibheli yilabo abazokwehlelwa izinhlupheko ikhona bazalwane bazokwehlelwa yilezi zinhlupheko esasikhuluma ngazo ngeviki ephilile yilabo abazokwehlelwa usizi so labo bazoqhubeka bembatha inkazimulo abona bazalwane bazoqhubeka bembatha inkazimulo abayinikeze umveli nqaba bese kuthi abangcwele ibona bazokhuphuka beyohlangabeza uKristu ekhaya ezulwini ilalithi khona iBhayibheli siyobe sihamba naye sithokoza kanye naye alibonge igama lika Jesu abesethi ohlabela ayabonana amehlo ami iziplata zegolide alibonge igama lika Jesu sihamba noKristu sesithokoza kanye noKristu lithi iBhayibheli lithina ukufa akusekho ngaleso sikhathi kanti kanjalo nakulaba abezobe besele emhlabeni bengakhona ukufa kuyobe sekungasekho akekho ozofisa ukufa efe ngaleso sikhathi kodwa ukufa kuyobanjwa kufakwe ethibini lomlilo so iBhayibheli ithi-ke babusisiwe abazovuka noma abayingxenye yovuko lokuqala lithi-ke labo bazalwane Nkosi yami Mangifunde bazalwane befishane yagijima. So the Bible says, blessed and happy, prosperous to be admired, and the holy is the person who takes part in the first resurrection. Over this, the second death, which is internal separation from God. Nikona bazalwane. So labo abanesabelo evukeni kokuqala bahlukene abazalwane bahlukene nokufa kwesibili yini ukufa kwesibili is internal separation from God bazalwane akusikho ukufa ukuthi ngeke usezwe ubuhlungu kodwa ukufa nokuhlukana noNkulunkulu impilo yakho yonke ungasezwe ukufa so ke lithi iBhayibheli kwamazi ukuthi ungayibalekela ungafika kwi-level lakho ubalekela khona ukuthi ubalekela bazalwane ukufa kwesibili ikhona bazalwane ngicela ukukhuluma ngakho ngithi ngicela ukukhuluma ngakho ukufa kwesibili bazalwane is not a joke kungcono lokhu ukufa kwamanje you go to a Hades because the Hades akusisona isihoko but the Hades indawo yokulinda kwabantu abangakhona akusisona isihoko kunesihoko ne-Hades i-Hades ilena ethi mawufa manje kanti awukhona uyahamba uyolinda khona bese lithi iBhayibheli yila wenza khona yonke imisebenzi obekade uyenza uphila emhlabeni ikhona bazalwane ungakade uphila emhlabeni ungafuni uNkulunkulu nase-Hades uyokuthuka umthuke kuze kube wesi ikhona bazalwane uma ufe emhlabeni uyiphuzela nase-Hades uyophuza kodwa usezuphuza lokutshwala obuthengwayo usiyophuza umlilo ongenakho umkhawulo ngicela ukuyifakaza bazalwane bami uma usufika eHades uma emhlabeni kade uphambene nomthetho nase-Hades uyophambana nawo uma kade uphambene nezwi kaNkulunkulu nase-Hades uyophambana nawo uma kade wena uphila emhlabeni ulandela abakibi kanjalo uyabafika khona eHades uphinde ulandele bona kodwa inkinga amehlo akhe ayebesevulekile akubona ukuphila okuphakathi haleluya uma uzofika eHades ila uzokwazi khona ukubona ukuphila okuphakathi bese uyakwazi ukubona zonke impela indaba kaJesu ikhona ikhona bazalwane so kune eHades bese bazalwane kuba nesihoko hell ikhona bazalwane into iBhayibheli bazalwane elikhuluma ngayo namhlanje likhuluma nesihoko ukuthi naye babusisiwe abantu abazothi bephila emhlabeni bekwazi ukusibalekela isihoko usibalekela kanjani isihoko ukumamukela uJesu njengenkosi nomsindisi wokuphila kwakho bese uphilela yena usemhlabeni umvumele ahlale ngaphakathi kwena umvumele akulawule umvumele akhole umvumele akhombise indlela umvumele ekubambisa labo bantu bazoba nesabelo evukeni kokuqala ikhona bazalwane haleluya
usuku lokuqala bazalwane akukho ukuthi uyokuweqelele noma ungene komuntu layini ujampe iBhayibheli lapho bazalwane kuyobe kungajahe ndawo and ayikho into eyobe siyi-time zone ayikho into eyobe isisikhathi ngalelo langa kodwa yonke into iyobe isobala emhlabeni ivulekile yonke into ingasenamnyaka bazalwane so the Bible says bazalwane isixwayiso ukuthi kubalekele ukufa kwesibili ikhona bazalwane ikhona obingozi nokuzokwenza uzubuhlungu impilo yakho yonke ngamanye amagama lobuhlungu obuziswa yifamily yakho namhlanje akulinganiswa nobuhlungu obuyakwenzeka amakhulu Jesu lobuhlungu obuziswa yiboyfriend yakho today akulinganiswa nobuhlungu obuyakwenzeka mhla uJesu iBhayibheli laba buhlungu bazalwane kuyaba ubuhlungu obungakaze buze buziwe ngamuntu wesifazane selebhawot. So the Bible says bazalwane ngeke babusisiwe labo bantu abayaba nesabelo ukuthi mayevela befane naye. Haleluya. Ikhona bazalwane. Amen. Kenza isinqumo sami noJesu isesanenza ashisono sami kenza isinqumo sami noJesu isesanenza ashisono sami. So into uJesu akwayisa ngayo kakhulu umekhuluma noJohana uthi Johana tshela abantu ukuthi kukhona ukufa kwesibili futhi Johana tshela abantu laba abazikhondisayo ngokwama-ideologies wabo noma ngokwama-philosophies wabo ukuthi akukho ukuvuka kwabafileyo. Uthi ke lo mbhalo lalela Johana uma kungekho ukuvuka kwabafileyo bosingamkhonzelani uKristu owehla wafa wavuka uyaphila because sikhonza uJesu Kristu indoda yehla yahlula ukufa iBhayibheli yaphuma negiya yasiyememeza yazawusukela emadoda yathi ngozala ibandla amasanga hayidesi angeke akwazi ukulahlula leli bandla. Johana batshele abantu ukuthi kukhona ukuvuka uma kukhona ukuhlanganyela kommbila umile uma kukhona ukufa kushukuthi kunokuvuka nalanga zambaza evangelical church singasikhohlisi kukhona ukuvuka kwabafileyo kukhona ukuvuka kwabangasekho inkinga ezivukeni indlela zimbili. Haleluya. Ungasikhohlisi into engithandayo ekuvukeni mangindaba iBhayibheli lithi uma ukholwa akunandaba ukuthi ugwinywe ngamanzi noma ugwinywe ulwandle noma ungagitshwa ngamabhilidi namabhilidi but lithi iBhayibheli bakhala itilongo liyolilalaza esiswini bese lithi iBhayibheli lami abagwinywe ulwandle liyobakhipha abagitshwe ngamabhilidi liyobakhipha abambozwe ngamandla liyobakhipha ngalelo la Tinida kuyobe khala itilongo kanti kugitshwe umuntu ofe enetilongo eliKristu Jesu elithi iBhayibheli ngaye siyaphila ngaye siyaphila ngaye sinephakade. Oh hallelujah. Ngaye sinephakade. Jesus. That is why siliphethe sisemhlabeni phakade ukuthi inkosi nakuwo lo mhlaba amagada ahlabayo kodwa ngeke sahlehlele emuva because siyazi ukuthi ngaphesheya kunempumuzo elithi iBhayibheli yosula inyembezi zeminyaka bese abalaphile bayasuthiswa abamile banikezwe amanzi okuphila. Haleluya. Alelani bazalwane bami iBhayibheli kusenephakade siyakusha akophalana nohlabelela uhlaye vela siyawutshekula njengamathomo yingakho athi umpostoli Pawula kabe
ngabe yini ezosihlukanisa nothando lwakhe? Athi ngabe ukufa, athi angisabona ongangihlukanisa naye. Athi ngabe ukuhlupheka, athi angisabona ongangihlukanisa naye. Athi ngabe ukucindezelwa, athi angisabona indawo amehlo ami asajonge kuye. Lindela mina That is why we're here in church. When I was uzodadinga ukhonza angeke sisadinwa kodwa izigi sesiyazwakala angeke sisadinwa ngoba sesiyawuza umhele impilini zethu sesiyezwa noma sithandaza siyezwa ukuthi no sesineyunivesithi ayisafani nezaqala ayisafani nezaqala sesiyezwa ukuthi impilini zethu sesifakazela ukuthi usesondele selisoka Tina simda selisokala ungathandaza ubona kwenzeka ungamphindi ukungenzeka kwezindaba uyisho ukuthi kuyamkhipha ukuthengeza ngana sekaba msahlehlele emuva ungamsamthuthelele uNkulunkulu makathi umthuthelele phinda uyoguqa phansi uthi Nkosi nami mina awusabusisana emhlabeni kodwa bawubuya mangasana babuya mangasana babuya mangasana babuya mangasana siyohlangana nabangwe abasandulela Jerusalem hayi basolele sesebizana ukuthi sibone abaphambi kwethu sibone na big priests sibone na bishops sibone abavangeli sibone abalwele sibone uJohane abafa befakaza naye sibone uPetro abaqhubida befakaza naye athi kutshela kwabaziyo mhlawumbe siyobabona nomkhulukhaya ushaya isango lakho
sibuzike losibani laba bese sithi bonabo abebakhathazekile basemhlabeni. Thank you, Jesus. Please come. Oh, hallelujah. Please come. Asibonakale siyikho. Jesus. Sibonakala sibhayiza. Sibonakala singazi lutho. Oh, Sibonakala ngathi asiqondakala. Vele kufihliwe kwabahlakaniphile. Kodwa bembuliwe kwabanaye nesinabo. Jesus. Ingakho wena noma sishayeka asiye emuva. Kodwa nalokho sithi ngisize Nkosi ngasuki endaweni yami yokulinda. Nalapho izilingo sifukusa ngamandla indaba because he is coming and now we believe that he is coming. Oh, hallelujah. He is coming. He is coming. Woo. I can't wait to experience the new glory. I can't wait to experience iglory ngibubulela njalo kuthi Nkosi ngiyalangazelela ngiyalangazelela ukwembathiso ngingafunyanwa ngambazi. Oh, hallelujah. Listen. Jesus. Listen. Elela mntana sekhaya. Uyabuya amasonto ekhona. Hey, Jesus. Akasubuya amasonto engasekho. Mighty. Uyabuya abantu besakhonza bamzika la. Abanye bayosala la khona laphakathi esontweni. Bethi you are holy. Kusala impahla zababamanqele. Kusala impahla zabafundisi. Uthi wena ngani sindawonye nje. Ayiko bandawonye. Kodwa ngokuthi bamamukela ngoba bonke abamamukelayo babaphamandla. Babaphamandla. Ayisukuya ngokuthi sihlele entulweni eyifanayo. Ayisukuya ngokuthi singene emnyango ofanayo. Ayisukuya ngokuthi siyaseva ama-department. Iyoya ngokuthi wahlangana ininayela kokuda. Jesus. kwakukunene kwakuthethekiwe Nowesilisa nowesifazane baphila emhlabeni. Lithi bona babe bakhulukhulu esikalizwayo kodwa siyebavumela. Bazalwane bami kuyoba mnandi ekhaya. Ake ngiqinisekise le abahlabelelayo imizamo yami yophela ngoba ngiyabona ngamehlo iy'ntranda zegolide. Haleluya. Elithi iBhayibheli siyobe sesihamba naye emkhathini. Sihamba naye umyeni we-oh Jesus. Sihamba noJesu eyasintrodusa kubaba uNkulunkulu awusuka limato. Kathi ngiyabona ukuthi sithi Jesu wayingelosi siyangena singena naye uyosiphula uNkulunkulu wethu. Ayosethu. Hallelujah. Ngoba kathi ngiyizwa imvana ithi lapha ilabe ngabathenga ngegazi. Nathi ngiyizwa ifakaza bamanqele. Ithabanye abangibonanga ngamehlo kodwa bakholwa yini. Abanye abakaze babe nenhlanhla lokungibona physical because I was a carpenter emhlabeni kodwa bakholwa yini bese yahlabelela ukuthi noma beyiswa ayiki tabayalo siyamazi ukuzikela
basemhlabeni. Wabheka wasibheka wasibhekela ubukhazikhazi basezulwini. Oh, akusibo bonke abayohamba ey'nradini zegolide, kodwa yilabo abamamukele, yilabo abamthumile njengeNkosi noMsindisi wokuphila kwabo. He is coming. Are you ready? Are you ready for it? Oh, hallelujah. Katamani nyamabona bakijima baye police station. Jesus. Bayo reporter. Kilahlekelwe undodakazi wami, kilahlekelwe uma, kilahlekelwe ubaba. Ufike namaphoyisa nawasangene. Athi nata sibona ukholiki. Nata simbone nebedesinayo. Kanti selikhalile iqilongo. Baliswa abanaye. Selikhalile iqilongo. Baliswa abekade bengenaka. Yathi yababona businessmen behlela amabhizinisi beyobona abasebenzi bebona iprofit ngasakhele. Kanti selikhalile iqilongo. Sekhona bahambile. Because mankala kuyoba nomsindo omkhulu wokuduma kwapha. Nomhlaba uyawunyakaza ngoba umhlaba uyobeka yonke into phansi. The force of gravity iyokwehla because kuyobe sekumamdala we-force of gravity iyothi iyabamba, ibamba abantu abanenkazimulo, ithi iyabamba, ithi kanti ubanosa. Oh, Jesus. Mighty Jesus. Ebese tobhala konke okusehlelayo mamtshanazi kuyizithuka nje sokusondela. Oh, Jesus. Kuyizithuka. Taseka ungakhaleli ukuthi bahlebile. Asama. Ungakhaleli ukuthi bakugxekile. Asama. Lele hayingawo le ingawe na. Ukuthi bazi ukuthi izologaladele kuphi. Ungona wena usuyakwazi ukuthi uJehova imabisuku akukusibela lutho. Noma ngihamba esigodini sethuzi lokho akukwesaba. Bona ngeke baze baphuma esigodini. Uzobatshezelwa ngabantu abasesigodini kanti wena usuphumile esigodini. Lalela mntana sekhaya ungabi nandaba kwisigodi ongene kuso. Jabulela ukuthi uyawaphuma esigodini kwaphinde wathintitha wagqoka wayeyawasusho kanye nawo wathi ungcwele bethi noma bekuwaphekwa amahlombe bathi usho kanjani ukuthi ungcwele ngoba bekubazi izolo na bethi uthi wena ngiyama sumhlengi wami hakalali hakusele. Sithi siyazi imvula nemqinisho athi ngeke ngathi lo muntu kizoba isiphephelo sakhe. Oh, Jesus. Kuphonke noma ingelosi sithi ungcwele, you are holy, but makuze umqinisho nokuwe athabe igama lami abasemhlabeni kuyawusukuma noma ingelosi simthumile. Hallelujah. Oh, Jesus. Abasithi nasempini uyisisa
isiko lokuqala. Jesus. Labo yibo abazohlabelela kanye nawe. Behlabelela iculo elisha. Bengasazazi ukuthi benze njani. Befile injabulo bendiza babhekane. Bebheka bebona ingelosi. Nazo sithi ungcwele athi Jesu akusona isikhathi senu. Seyisikhathi sewulu. Seyisikhathi sabangcwele. Seyisikhathi sikamakoti. Ukuba simtshele ukuthi ubani umyeni wazo. Siyalungiselela. Wena nombuzo ukuthi siyowenza nesontweni. Siyofaka i-makeup. Yes makoti. Wena udidekile ukuthi sizowenza every Sunday, every Monday, every Tuesday mahomse. Siyokhala makushonile. Kodwa bese sitholisa le makeup. Wena mawucaba ukuthi siyoduduza kuphela abahluphekile. Uyadlala siyoduduza kodwa nathi siyothi mayebuya manje. Efika umuhle ubukeka ethi ngena umhlendlo kodwa uyothi ngena azalwane. Hallelujah. Siphelile isikhathi sokuhlala. Oh, Jesus. Siphelile isikhathi sokuhlala. Mighty Jesus. IBhayibheli sekethina. Oh my God, it is helpful in what? Nenye helpful. Yiphile nenye. Yilapho wonke umuntu esebebulayile okwahlulela. Lalela asikholele ukuyongena ezulwini kuphela. Kodwa sikholela nokunikeza ukukhela. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ungasibona simemenza kangaka ucabanga ukuthi it's a joke. It's not a joke because we know that one day we will stand with judgment. Sibuza ukuthi wanikeza ishuba lokumemezela indaba ezinhle to proclaim wabe sewenza njani. Siyas. That is why I think Gijimeli would be discovered law because we understand very well ukuthi this is not a joke. But love gives land and akukho kwenzeka emhlabeni okwenzekalayo nje noma kwenzeka according to church. Yonke into isebusweni bakho. Hallelujah. Jesus. So this is midline. Jesus. Sifune incwadi. Bese kuthiwa umsebenzi omuhle nothandekayo noncomekayo nawumqhele. Lapho uyogqoka ingubo ezimhlophe. Gqoka ingubo ezimhlophe. Uhamba uyofaka umqhele. Ugobe bekufaka. Bayazi abakwi graduation party. Ukuthi how is that moment? Jesus. Masuhamba uya lapha. Bakho ayibasana bam ayikhona ngicela ukuyishole. Yonke into eyenzeke emhlabeni iyisimbo yazinto ezenzekanga. Njengoba babona kwi-graduation abantu benu nawe umntana wakho mayigraduate ugiya lapha ujabula into yokwenzeka ngalo la kuyobe sekuza bawoza mfundisi wami wathembeka bekulimaza wathembeka becindezela bese yagoba bese yawufaka umqhele bese yahamba ngokuqoqa ngelinye ilanga mamtshakazi iBhayibheli kukhona bazongena kodwa bazongena izingubo zabo zinokho ephuma. Oh, Jesus. Bazongena ekhaya esibili kodwa izingubo zibe zinuka umsokama wephuma. Sawula ngiyeza ubulala yonke kodwa wena umsindo semva wakho. Khona bayongena bathi inkinga bengayifakile umqhele. Khona bayongena kodwa ingubo ngalesikhathi sekucheck le phezulu umsebenzi iyawudlula empilweni. Bese yasha. Bese kuthiwa wawusave e-evangelical church. But wawungasave ngenhliziyo yakho. Wakhe usave ngawakha ama-emotions. Wakhe usebenzisa wakha manje. Kanti phela mina ngathi yini umqalisi nompheliso into zonke. Ngathi bakhona abanye bayobuza. Hawakithi wayenza lokho wayegijima nasebandleni. Ucela uzawayishumayela kuthiwa wayashumayela ngephimbo lakhe. Ngangingekho
usanomuntu ongamthandi, nomuntu ongamkhulumisi, nomuntu osamjudge, nomuntu osambona engakholwa ngokwe-character yakhe. Jesus Christ, shame on you, ngiyazwela, because you know how to discover, no? You know how to scan ama-characters of abantu ukuthi lona ufanele ukholwa, lona ufanele ukuma phambi kwethu. Listen, sasiphelile leso ska, uyakhala usele no-Antichrist. There's one man enikeza abantu, enikeza igunya to judge the person. Ukuthi ngibonile izono lomunye akusho ukuthi ngiya ngalo wena bese ugibela phezu kwakhe yena bese bangaphansi ngenxa yezono. Kodwa lithi ngizwe umsondeze eduze wenzele ukuthi nanxa usukhala kathele esikotini sethu sokufa ukwazi ukubemeza usheshe uzwakala. Inkinga sikhonza ngokwazana, we invite ngokwazana. That is not what I'm umfundisi sithi lot of pastors, they are preaching the way, but uma uyalandelela hadiki voice kaNkulunkulu lapho. Cela ukusho bayazi abashumayelayo, bayazi nabathandazayo. Uyakwazi ukumuza umuntu mayimile lapho ukuthi uNkulunkulu khona kuleta ishoyo. Cela ukuphinda siyakwazi ukuzwa mahleli phansi ukuthi mawumile la le uNkulunkulu ayisho ngawe iyiyo yini noma kusiyona. Angithi phela ukhuluma ngaye nonokithi. So the more ukhuluma ngaye kithi ezibilini zethu kuyanyakaza ufakazela lento isho. That is why uzosibona sivumu amen. Asuvumu amen ngoba sikwazi, asuvumu amen ngoba si-entertainer, asuvumu amen ngoba si-reviver, asuvumu amen ngoba sizwa lento ishoyo. Until we say now from amen because of siyamazi umfundisi bani. We know ukuthi makufika yena sizodwala sithi ma esotweni. Shame njengamanje abazalwa nabaningi emhlabeni wonke abayo khonza but bayasupporta. Most of Christian abayo khonza but now they support. Dalumemeze uyeza namafu ongamehlo ayakumbona. Uyeza uza namafu ongamehlo ayakumbona. Kuyavumela ugovernment ukunikezele yonke into ukuthi you can abort that child, but it is now ungabulali. Kuyavumela ugovernment uthi 50-50, lalela mama, lalela baba. iBhayibheli lithi indoda ingaphezulu owesifazane ugeza angeke washintsha umbhalwe la. Kukhona abayokhala Nkosi ingane omphezulu nami singehlukile abese yakuvulela ukuvulelana akuvulela izakhe athi uswazi likhipha ubule entanyeni umntwana bese yekubuza wamshaya yini wakhipha ubule omthandele entanyeni before ehlula wakhipha ubula omthandele entanyeni uzalwa nabo ubula ingakho akafundiswa umuntu ukukanga uyayifundela yini indaba into ethandele kuyena ekufanele ikhishwe uwe wena mzali bese ufakiswe awuyikhiphi ngomlomo kodwa uyikhipha ngoswa. iBhayibheli ngoswa kuyavuma ugovernment ukuthi ungashawa but isaya phambi kwesihlalo sokwahlulela uthi uDavide kufanele ngikhethe ukuthi ngilalela abantu phakathi kwento Petro uthi kufanele ngikhethe bangilalela abantu noma ngilalela uNkulunkulu ngoba sisaya kwi-judgment bazothi abafundi God bazothi abantu abafundela ngcono iBhayibheli bezama ukuyisummarize lento beyizama ukuyifaka kwi-status whereby bazoyizwa kahle. No phela uma lithi uswazi alusho lolu lokushaya. Listen, uswazi lulodwa nelesingisi lithi uswazi. Ingani wena nje usemzini wakho usekhaya lakho wakhula ngalo uswazi. Yini edingayo manje? Jesus.
Cela ukuvala. Unaso isabelo. Ovuke lokuqala. Unaso isabelo. Ovuke lokuqala. Noma uyiyela nje esontweni ngoba nakho kukhona la esontweni. Uyiyela esontweni ngoba nakho uyazi ukuthi isandele isikhathi nexesha kumkile mntasekhaya. Akusekho. Yithi noma apply for umsebenzi. Kwazi ukuthi bazalwane bami unga-apply kodwa iBhayibheli lakho kulibekela uthi Nkosi nawe ngiyawuthola kodwa makungangisusi kuwena lokho. Nkosi nawe ngiyangena evarsity kodwa makungangisusi kuwena lokho. Bathi ungahamba njengomuntu obheke phezulu athi njengoba uMosa iphakamisa inyoka ehlanu kanjalo nendodana yomuntu. Ngoba lithi iBhayibheli kukhona umendo nendlela abahamba nayo noma beyizifula kodwa banawuduka. Umsebenzi wakho ukuhlukanisana nayo. Angeke sifike lapho nabazalwane sixoxa khona ukuthi we are late esontweni and we don't mind ukuthi is late, but emsebenzini awazi wafika late nakabona isikhathi sakho uyasigcina, but kulona ukunikeza umsebenzi asihlolela lapha suku singenyawo asihlolela lapha siyazama nje Nkosi yami phela sibhizi thina siyawasha sibhizi thina Nkosi yami sinabantwana kade ungenabo ngesikhathi seviki usembiye emsebenzini sewunabo Sunday. Watch out, be careful, you shall so die the eternal death. Repent. Tell us. So